kube nobhuti-ke owayengishela wangala ngaphezulu. Sithi masihamba naye akhombise ukungamehloniphi uSakhile. Angishele naphambi kwakhe wacasuka uSakhile wamshaya base beyangihlasela njengoba ngihlezi kulesi sihlalo nje. Siyabingelela-ke kubo bonke ababukeli nabalandeli beBlack Life TV. It is a warm day and a warm welcome ku-season 3 wethu. Isizini esiyivula-ke kabusha. I know abanye bebe nemibuzo ukuthi why sekuzoba khona i-present entsha. Niyazi-ke nani ukuthi i-show ne-show, uhlelo nohlelo luba nabadidiyeli ngazo zonke iy'nkathi. So kulabo besibambele kula amanye ama-season njengamanje thina-ke sothatha season 3 sinisa phambili. Sisendaweni-ke la yasePalmet, siseThekwini, kunomfowethu uSakhile osifonelile ngodaba lakhe. Khumbula-ke uhlelo lwethu lolu izinkinga zomndeni. Sizomfonela njengamanje sizwe ukuthi ukuphi, sicela ukuthi asondele ngoba sinenkinga la ukuthi izimoto azikwazi ukungena zize sifinyelele la ekhona. Manje-ke into esesizoyenza thina njenge-Black Life TV, sizomshayela ocingweni umfethu simtshele ukuthi akasondele ukuze ezokwazi ukuthi phela asithathe asibeke la kukhona khona yonke into ekumele sinikhombise yona njengabalandeli beBlack Life TV nabantu abalokhu beyisekile njalo. EsePalmet. Hallo? Yebo. Ninjani mfowethu? Hayi sikhona. Lo ofonayo uSibusiso wakangiba ofona ngaphansi kweBlack Life TV, lo oke wayibhalela einkundleni zokuxhumana, uyakhumbula? Yebo ngiyakhumbula. Yeah mfowethu, sila endaweni yangakini kodwa-ke ngifuna ungiyalela ukuthi mhlawumbe la ngikhona njengamanje ngizosuka kuphi ngingakuphi. Ngidlula ikhona elinerenki la ngimi ngakhona manje la kuxhunywe khona ugesi oyizinyokanyoka. So wena ngingama kuphi ukuze sizokwazi ukuthi sitholane okanye ngize ngaphi ngoba imoto ayikwazi ukungena ngokubuka kwami la ngikhona. Okay, hayi ngena ngakhona la uyipale la egcekeni kwalomuzi lo ogcwele ingane. Oh, umuzi ogcwele ingane lo ongaka right. Ya lo ngaka right. Alright, cha kulungile-ke mfowethu. Sibonga. Okay bafo. Sharp. Ngizileke balali beBlack Life TV. Sesimtholile uSakhile wakaMagwaza. Remember kuhlelo lethu izinkinga zomndeni. iBlack Life leni lokho eniyiseka niqhubeke niyeseke njalo. Asihambeni-ke siyoza ngaphakathi kuyena umfo kaMagwaza ukuthi sithini istory sakhe asibhalele ngaso la kwiBlack Life TV. Asihambeni sonke. Sakhile mfowethu uyaphila? Ngiyaphila bhuti wami, ngiyaphila kakhulu. Cha lo mfowethu ngicabanga ukuthi inhliziyo yakhe ijabula kakhulu njengamanje ngoba kufana nokuthi kufezeke into ekade ayefisa. Usizo sinethemba ukuthi nina abantu abalalela iBlack Life ababuka iTV yeBlack Life nizokwazi ukuthi nisisize, nizoyithatha le ndaba yonke nibeke kwibalazo. Mfowethu ngiyacela ukuthi njengamanje usikhombise la sofica khona umama wakho. Okay ngala nje ngezantsi uthi Mjondolo iminenye kakhulu. Ya ngiyajabula kakhulu, ngicela nisimukelele isicelo sami. Ngiyabonga kakhulu. Cha asingabe sisapholisa amaseko-ke thina bakithi Black Life TV. Asihambeni siyobona isimo ukuthi kaze isimo sinjani njengoba esho umfowethu ukuthi izindlu ziminyene ngalendlela eyisimanga and akakwazi ukuhamba kahle mawukuthi kumele aphume nge-wheelchair nomama wakhe. Ngicela sihambe Black Life TV siyozibonela thina ngawethu amehlo siphinde sibukise nani bantu ababukela iBlack Life TV. Asihambeni. Khona-ke la. Khona la. Banibona nje. Yena-ke umama la. Yena. Bafowethu-ke sesihambe saye safika. Sachushile-ke wonke amakhona kule ndawo esikuyona njengamanje yasePalmet.
sinomfowethu la uSakhile umfo kaMagwaza. Khumbula-ke iBlack Life TV la sikhuluma khona ngezinkinga zomndeni esibhekana nazo mihla namalanga. Mfo kaSakhile, umfowethu udabukaphi ngoba ngiyazi ukuthi phela ngeke ukuthi emakhaya la. Ikuphi emakhaya mfowethu? ngamaphumulo. KaMaphumulo. Yeah. Umfowethu usuke nini KaMaphumulo ezezela eThekwini? Ngasuka ngo-2013. 2013. Yeah. Isiphi mhlawumbe mfowethu isizathu uma sikuthiwa nje uyasilandisa kafushane esakususa le emakhaya sayesakuzisa la endaweni yasedolobheni? Hhayi ngizofuna amatoho. Engizophanda la eThekwini. So umama kwakho mfowethu nisuka naye le KaMaphumulo noma nihlangane la eThekwini? Hhayi sisuka naye KaMaphumulo. KaMaphumulo. Yeah. Umama wakaba isibongo? WakaNtuli. WakaNtuli, omphemba. Ya omphemba. Cha kulungile-ke mfowethu, ngicabanga ukuthi mhlawumbe sekubalekile njengamanje ukuthi usichazele uyindlale nje uyibeke etafuleni ukuthi thina njenge-Black Life TV ikuphi osibizele kona. Into enginibizele yona lapho kubi kakhulu. Mina ngumuntu otohozayo kodwa ngicina ngawazi ukuthi ngemsebenzi yoba nginakakela yena ukhubazekile ngibuye ngimyise kudokotela eyo-check ukuthi ngabe u-right noma ngabe unjani ngoba kuyambula kuyambeswa. Uwumuntu nje oyihlalela laphana kumele endlini encane uthathwa yimina ngimyise lapha ebhakedeni. Kunzima nje kunzima. Kona ngafonga ukuthi ngiyomthanda ebuhleni nasebubeni isikhathi ngimthembisa kodwa ngiyabona ukuthi kuyasinda nje njengamanje ngoba lapha kubo wazi ukuthi ngihlala naye la eThekwini ngiyamnakekela manje mengithi ngimyisa kubo kuthiwa ngiqhubeke ngihlale nawe ngoba ngamthatha bese singavumelelanga ngaze ngiyise lutho siyikhipitele naye la. Okusho ukuthi umuntu nje awuvelanga kuba ayikho into ethena awuyenzile. Ayikho manje abantu bakuba bamdubile bathi angiqhubeke ngimnakekele. Cha kulungile mfethu kuyezwakala. Kubuhlungu-ke ukuzwa into enjengale ngoba phela uthando lubalulekile kodwa-ke engikuthanda kuwena mfowethu ukuthi kuzona zonke iy'ngqinamba enisabhekene nazo samile naye. Mhlambe mfethu uma ungangilandisa nje kafushane, umama uwumuntu osehlala esitulweni lesi esiqhutshwayo. Mhlambe kuze kufike lapho wazalwe njalo yini noma mhlambe izimo ethe makhamba ngokuhamba kwempilo kwayizimo abhekana nazo mhlambe isenzeka kuyena ukuthi simphoqe ukuthi azahlala esitulweni lesahleli kusona. Hhayi but walimala umama. Abantu bezama ukuzohlasela mina bangifica ngingekho shuthi bangamshiya umama babamfica ela endlini bavele balimaza yena-ke. Hawu cha mfowethu abantu okhuluma ngabo mhlawumbe masingabuka mhlawumbe isimo sempilo mungayichaza la njalo umuntu ophila kanjani ngoba phela ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongavela asuke nje ezolimaza umama kungenzeka yini eyenzeka khona mhlawumbe abantu abungazwani nabo endaweni mhlawumbe noma umuntu enake naxabana naye noma mhlawumbe wake washaya umuntu noma wakwaba involve kuma crisis asemphakathini. Cha mina mfethu ngumuntu nje oyisontelayo umfowethu nje ohlala kulo muzi lo muhle ngalapha enipake ngakhona imoto. Oyihluphelayo nje ongathini uyahlupha nje shuthi eshela umama lo ngihamba naye sona shuthi saba nokuxabana-ke na ngambuthi umshelelani umuntu wami ngihamba naye shuthi sagcina sesifikisana emandleni yeke washuthi isibhama ngasiphethe ngaleso sikhathi ngamshaya walimala. So wabuye sezohlasela-ke sezolimaza umama sihamba nabangani bakhe. Okusho ukuthi kahle kahle la mfowethu le nto iqale ngokuthi wena unomuntu othandana naye endaweni uyanaza ngithi lo mfo okhuluma ngayo ukuthi niyathandana nini? Uyangazi uyakwazi uyeyisa nje. Uyadelela. Umuntu odelelayo nje. Okusho ukuthi nasenixabana-ke njengoba uchaza mfowethu wasuyamhlula ngamandla ngalolo suku. Uhlula ngamandla. Kube sekwenzakalani ngemva kwalokho usumshayile ngoba phela wena shuthi kahle kahle wena wafika ukhwezela umlilo ngokumshaya kwakho ngoba mawusho wena mfowethu uthi umuntu osatshwayo endaweni. Ya umuntu osatshwayo. Umuntu osatshwayo nje impela uthi yena waqala ungixhakazisa ukungibeka isandla nami ngangayibeka-ke phansi. Kwathi uNkulunkulu uzongipha amandla shuthi eshayeke yeke. Shuthi iqiniso ukuthi uma uhlaselwe enye indoda uhamba nomuntu wesimama uba namandla angaphezulu kwawo wonke amandla. Vele uNkulunkulu ekupha amandla nje ayisimangaliso. Mana-ke mfowethu ngifisa sithole ukuthi umama ulimala kuphi kanjani ngasiphi isikhathi?
ulimala endlini bamfica ngihambile ngiyotohoza oba ngumuntu osebenzayo mina. So shuthi bamfica-ke la ebusuku bangqongqoza wabuthi ubani shuthi wathi esabuzwa bashaya isicabha bangena ngaphakathi bamlimaza wathi umemeza omakhelwane nomakhelwane bayasaba ukuphumela ngaphandle. Umama wakwakho lesi sigameko senzeka ngosuku olulodwa noma badlulisa usuku Badlulisa iy'nsuku nje eziwu-2 bakulinde ukuthi uye etohweni. ngoba nami ngena i-night. Ewu, aze labuhlungu kudaba. Mhlawumbe ikuphi mfowethu ofisa sikwenze? Ngoba njengamanje njengoba sikhuluma le ndaba ekuyibalazwe, baningi kakhulu abantu ababuka i-Black Life TV, baningi abantu ababalandeli be-Black Life TV. So kuphosebule ukuthi usizo ungalithola. Ilona luphi usizo wena mfowethu ofisa ukuthi ulithole? Nanokuthi-ke sizojabula ukuthi abantu sibakhombise ukuthi njengoba nje indlela mfowethu ebesihamba kuyona njengoba imagwenzu nje, kuzomele sibone sibakhombise ukuthi nansi into esikhuluma ngayo, ama-challenges mfowethu abhekana nayo njengoba umama ehamba ngesihlalo, umqhuba endleleni ebucayi ngale ndlela emangalisayo. Ikuphi ofisa i-Black Life TV ikusiza ngakho mfowethu? Noma ukuphi inkosi yami engasizakala ngawuthi ebe ngcono-ke mhlampe-ke kube khona imali engenayo oba nami angisasebenzi. Umuntu ongasasebenzi ngigcina sengiphelelwa amatoho oba nami ngiyamnakekela, ngiyamshintsha, menza yonke into, mina engiphekayo ngeke wazi ukusala yedwa lana endlini. Into abangangisiza ngayo nje ukuthi bangangifakela isandla nje ukuthi sikwazi ukuphila nasiye phambili. Nokuthi ngikwazi uku-attend udokotela ngoba nalo dokotela angisawasho nokuthi ngimkhokhele. Kunzima nje akuhambeki nanokuhambeka kahle. Kunzima kakhulu. Cha bafowethu nilizwile udaba likaSakhile wakaMagwaza. Nenkinga uSakhile bafowethu uhlala nomama wakhe, ambiza ngomama kwakhe-ke. Niyazi-ke bafowethu ukuthi ushilo ukuthi akenzile lutho nasekhaya, udade sebeze bamduba nasemndenini. Njengamanje udinga usizo kunina ababukeli be-Black Life TV, onesandla, onento angayifaka okanye umnikela nanoma yini ukuze umfowethu ozokwazi ukuthi aqhubeke athende odokotela, ngoba kusangenzeka ukuthi isimo sikamama sisangabuyela esimeni ngoba umama akazalanga ekhubazekile kodwa umama ushayiwe waze walimala. Ofithi kusangenzeka uma engahamba odokotela abafanele agcine eluleme aphinde akwazi ukuzihambela. Umthwalo usemahlombe wale ndoda-ke Ningizimu Afrika. Ngiyacela simethule abangakwazi. Niyayazi i-Black Life TV, niyasazi ukuthi nisithola kanjani, niyazi ukuthi uma ufuna ukufaka usizo ulifaka kanjani. Sicela nenze iqiniso bakwethu. Nangu umfowethu uxakekile, ndle mnyama, singalahlani, ngisho ey'meni kuzona zonke. Siqhubeke sibambane njengabantu abamnyama. Njengamanje sonikhombisa ukuthi umama ukusimo esinjani, isihlalo ahlala ngicabanga ukuthi mhlambe ne-wheelchair masingathole entsha mhlambe kungasiza kwakhona lokho. Kungasiza ngoba ngeke si-request lawe technology la wayihambela ngoba isimo simbi ngeke kuze kuhambeke la. Ngeke kuze kuhambeke ngiyagcwengceza kakhulu ngagcinekwa nayo. Yeah, no bakithi sonikhombisa-ke ukuthi umama uhamba kanjani. Uhlelo kuleli izinkinga zomndeni with i-Black Life TV kanti I'm your host uSibo wakangiba. This is season 3 esoloke sinilandisile ngazo zonke iy'nkinga abantu ababhekana nazo emphakathini yaseNingizimu Afrika. USakhile Magwaza lo indaba yakhe le nomuntu aphilisana naye emhlabeni. Cha mfethu, ngaphambi kokuba size siyobona umama, kuyinhlaka zomphakathi ama-police infrastructure mhlambe kwahamba kwaze kwafika lapho ngoba phela manje khona iy'nhlaka ey'ningi o-NIU ngisho abe kuthiwa umuntu usatshwa kanjani manje. Indoda nje igwegwe impela ziyaqondiswa. Umuntu lo owenza isigameko kwenzakalani? Waboshwa? Kwenzakalani? Ya bafo waboshwa umuntu kodwa dukuduku sambona lo muntu esephumile ejele. Mengithi ngiqhubeka necala ngiyasatshiswa la ukuthiwa bazomphinda futhi umama nalokho akayikona vele bemqedelele nami bese bangilimaza mhlawumbe ngigcina ngifa nami. Mana-ke wena mfowethu Sakhile, usatshiswa uyena umfowethu noma ususatshiswa abanye abantu? Satshiswa yena nabangani bakhe. Ya manje nami ngagcina sengibona hayi ngeke ambele ngiyekele kanje. Indlela engibuka ngayo mfowethu, indlela izindlu ezisondelene ngayo la nendlela okwazi ukuthi mhlawumbe angiboni ukuthi indawo leyo okwazi ukukhala isikhathi eside abantu bengakuzwa. Mhlawumbe ungasibuyisela nje ekuqaleni mfowethu, umama uze wenzakala usendlini angithi kwakuyisiphi isikhathi sonyaka inini? Hayi bafo oko December.
nge-31 isikhathi kuqhuma nje o-cricket ngiyacabanga ukuthi lesi sikhathi lesi abangena ngaso endlini ngoba mina ngisebenza i-night shift. Okusho ukuthi yonke nje mfowethu le nto yenzeka ngesikhathi samathini ngekathi kushawa cricket. Ya kwenzeka ngayo. No, it's loud and clear ukuthi why omakhelwane bayakwazanga ukuthi sizonga phela bakunyeba ukuthi abantu basuke bebhizi. Cricket, ama-radio, kakhulukazi indawo egcinene njengale kunzima ngempela ukuthi uze umuntu makuqhuma cricket kukhala nama-radio ngala ugcina ungasezwa noma sekuqhuma isibhamu. Bayiplana kahle lento yabo, bayiplana kahle. So nje manje ngiyasaba. Ekhaya ke mfowethu ngoba phela ingane ngokwazi kwethu ngisho bekuthiwa yone kanjani kodwa mase kukhona isimo esinjengalesi umndeni kuyale kufanele ukuthi ungenelele phela uyixolele ingane ukuze iyokwazi ukuthi iqhubeke nempilo. Kubo kamama ekhaya mawubachazela ngalesi simo ukuthi cha njengamanje indodakazi yenu ebengikhipha nayo la eThekwini sekwenzeka isenzakala esinjengalesi nalesi ngicela ukuthi ningisize la ngo1 no2 kukhona mhlawumbe okwakucela kona umndeni wakubo kontombazana. Hayi lutho akukho. Futhi bahleli nje bathula bayazi ukuthi kwenzakalana benze lutho. Awusiswakhe nje ohlezi efika ezombheka yebo la mananayi yena ofika ezombheka nje mhlawumbe ehlale u2 days mase buyele emuva. Cha mfowethu mhlawumbe okunye okubalekile kulesi simo lesi ubudlelwane bakho nomama ubudlelwane obukanjani mhlawumbe phambilini bewumuntu oziphethe kanjani njengamanje umuntu oyiphethe kanjani umuntu enzwana kangakanani enisuka kuphi senihamba ukhalo lungakanani la kwezothanda ngoba cha impela akusavamisile esikhathini samanje ukuthi abantu besilisa bahlale kanjani nabantu besimame uyabo ukube kusayila abantu laba babheda ngabe sekade bamjinga udade lo kwathiwa akazibonele noma bathatha bawumshiya le kubo ekhaya komama. Futhi ubudlelwane benu ubudlelwane obunjani lobu obukwenza wena ukuthi ngisho sezenzekile izinto kodwa uthi awumlahli ngoba phela aningakalibophi ifindo lomshado ushilo nawe wathi awenzeli ukuthi awushadile. Hayi shuthi ngathini bafai usisi ngamthanda nje usisi nje oyiphethe kahle yabo nje ngajanywa nje ukuthi even nakube emakhaya wakujama baba. Yawa ngijama nje umuntu nje ade edlalela emakhaya adetheza ewashe emfuleni yabo nje nasekhaya futhi umuntu abamthandayo nje. So nje ngakhetha ukuthi hayi ngingamlahli entweni sesidlule kusona nje ade ngisiza nasentweni enzima sesidlule kusona. So nje ngabuka ukuthi hayi engathi umuntu esenje ngoba afana noTwenso yimina ngoba phela abantu bethi baze kumina bafica yena ngabe mina sengimlahla ngoba nakhe senje ngathi hayi ngiyofanayo ngiyofanayo. Cha mfethu sihle kakhulu izinto zakho osenzile mfo kanje nje akusavamisile ukuthi esikhathini samanje amadoda ngempela sibambe siqine ngekhathi ezinzima njengalezi mfowethu. Mhlawumbe sengizobuza ukubili okuthathu indawo le ohlala kuyona indawo enamakomiti indawo ene-structure zomphakathi amakomiti akukho mhlawumbe osuke waxoxa nabo ubachazela isimo sakho ukuthi mhlawumbe befaka isandla njengabantu basemphakathini. Hayi ikomiti yala iyabheda kakhulu noma ungayitshela into bagcina mhlawumbe sebehlekisa ngayo le nto le abekho abantu nje abangekho right kakhulu abanganasizo ngalutho nje. Cha bakithi ngizwile mfowethu ugaqa amagula washo yonke into engikuthandayo yize isimo sibhlungu sinzima umfowethu usamthanda umuntu wakhe engangokuthi khona lesifungo esithi ebuhleni nasebubini kuyofa nawe umfowethu umile kulesi sifungo kodwa abakashadi. Black Life TV nangu mfowethu akasebenzi lalikhona itoho laphela umama akakwazi ukuhamba kumele anakekele umama labantu khumbula ke bahlala bobabili kulendlu esonikhomisa yona njengamanje bahlala bobabili akanayo umuntu ozomlekelela. Ifamily yakubo kadade yamduba but ukhona oyedwa umuntu osaconcern ngodade wabo usisi wakhe angithi mfowethu. Yebo bane family esidini lakho bafo buthini ubudlelwane ekhaya kaMagwaza bathini yipi into abasiza ngayo ngoba phela unabantu bakini mfowethu yipi into abasiza ngayo kulolu daba lolu la sisi lo thandana naye njengoba nje umuntu owenzakala kanje osehlala esihlalweni.
Nasekhaya bayasiza bandla bayasiza ngoba bakuletha ukudla nje bayasaphotha nje lapho kumele besaphothe khona nje bayasiza nje kakhulu. Futhi kahle kahle wena mfethu njengoba ungasenaya amandla okuya ematohweni usuphiliswa ususizwa abantu bakini ey'ntweni zokudla mhlawumbe iy'mali zokuya kodokotela umisa kanjani? Ngeke ngisizwa ibona abasekhaya. Bona abasekhaya. Ya, ibona abasekhaya. Ne-U_I_F ngoba ngashiya emsebenzini siphelile kaye sekuyabheda sengisizwa ibona labasekhaya. Cha bakwethu nizwile bafowethu. Mfowethu ukhulumile kuningi asekushilo. Isimo lesi esinzima kakhulu but-ke izinto ziyaqhubeka ziyenzeka eNingizimu Afrika. Abantu bagila abantu babulala abantu bashaya abantu, baboshwa iy'nyanga ey'mbili ey'ntathu, siphinde sibabone becanasa emphakathini. Siyacela-ke bakithi kwezomthetho baqinisekise ukuthi bayazibamba ziyaqina, babopha amabhawodi labantu bangatholi isikhathi sokuthi baphinde baphume. Kwawona ushwele bangawutholi nje. Ngoba njengamanje mfowethu la usakhile wakaMagwaza, phela lo msebenzi unomuntu wesifazane ahlala naye owashawa abantu ababexabene nayo mfowethu. Umama akakwazi ukuhamba njengamanje, unesimo akakwazi ukuyinakekela. Awucabange ubunzima bendoda engakwazi ukuprovide. Isimo kumfowethu leso abhekene naso ukuthi uyindoda kodwa ayikho into akwazi ukuyiletha ekhaya, sondliwa abantu ababazali. Ngineshow mfowethu kuyenzeka mhlambe ukuthi ananokuthi kuyenzeka mfowethu if uyindoda ungasakwazi ukuprovide uba inhlekisa ngisho emphakathini. Ya, njalo. Iy'ngane ninazo? Hayi ingane asinazo. Aninazo iy'ngane. Asinazo. Kulungile mfowethu. Black Life TV nilizwile udaba lalo mfowethu. Akukho okuningi thina singakusho. Thina sethembe nina njengabantu abahlezi beseseka nabantu abasilandelayo. Siyacela-ke bakithi uma kukhona ongakwazi ukufaka isandla kulolu daba esilichazelwe nangoSakhile wakaMagwaza, afake isandla bakithi, asize la engakhona ukusiza khona. Lokho okuncane abangakukhipha umfowethu kungamsiza, kungawenza umehluko kunokuthi angatholi lutho. Mase ukuthi umndeni wakubo lo uqhubekayo umlekelele, siyacela ukuthi baqhubeke bengapheli moya ngoba umfowethu usesimeni esinzima. Kunomuntu ekumele amnakekele angekaze akwazi ukumlahla. Engeke futhi umndeni wakubo understand ngoba understand oyena ngoba basuka la besuka khona bezothandana umfowethu ezofuna amatoho. Njengamanje ke sonithatha sinikhombise usisi la ehleli khona, sinikhombise nendlu abahlala kuyona. Hey. Sangaqhubeka la futhi. Awumeke man. Yeah. Bafowethu kusinda kuyahlela. Siswethu esize kuyena othandana nomfoka Sakhile, umfoka Magwaza. Nangusisi la njengamanje. Niyabona abafowethu. Umshikashika esibhekane nawo nje simkhiphe endlini. Lo mfowethu uyedwa ke lento uyenze yedwa. Okusho ukuthi kuba nzima kakhulu uma yedwa ngoba njengamanje usisi longize ngamlekelela umfowethu ukuze ngikwazi ukumdonsa akwazi ukuphumela la eminyango. Usisi niyaphila nkosazana? Indawo la ngihlala khona ngihlala amaphumulo. Ufika wami la eThekwini. Ngafika ngoba ngithandana noSakhile ecela ngizomsiza mayise emsebenzini. Mase-ke kube nobhuti-ke owayengishela wangala ngaphezulu. Sithi masihamba naye akhombise ungamehloniphi uSakhile. Angishele naphambi kwakhe wacasuka uSakhile wamshaya base beyangihlasela njengoba ngihlezi kulesi sihlalo nje. Ingenxa zabo. Nezwela-ke nani babukeli beBlack Life TV. Izinkinga abafowethu kasipheli izinkinga emndenini. Esifisa ukwazi-ke sisi njengoba nisifonelile thina as iBlack Life TV, ikuphi mhlawumbe ofisa ukusizakala ngakho njengoba kubonakala ukuthi cha phela wena awukhubazekile kepha umuntu owalimali, ikuphi ofisa ilona luphi usizo ofisa ukuthi ulithole ofisa sikusize ngakho as iBlack Life TV?
mhlambe nje bhuti mhlambe noma ngathola indawo ephezulu ngoba ngiyabona ngathi nguhlupho kakhulu uma ngihleli kulesi sihlalo nendawo kanti yimbi. Mhlambe noma ngathola indawo ephezulu-ke nje ngihlale kuyona. Noma lekelelwe ngemali hlampe odokotela bengakwazi ukuthi bangifakele lezi iy'nsimbi zokufakwa la ngemuva ngikwazi ukuhamba. Hhayi, niyizwele-ke bakithi, udadewethu udinga nje usizo. Kungaba imali, kungaba umuntu mhlampe owazalana nodokotela abathizeni, osozimpilo abathizeni, nishayele kwi-Black Life. Udadewethu ukuze ezokwazi ukuthola usizo. Enye into engiyibukayo mhlawumbe usengakuthokozela nokuthola enye indawo ukuthi mhlawumbe bashintshe indawo abahlala kuyona. Cha, impela isimo sempilo kasihle neze la kumuntu ohamba ngenqola. So siyacela-ke bakithi, nombani onamandla, siyazi bakhona abantu. Siyazi khona iy'mpunyelo abafowethu, bakhona abantu abanemali, bakhona abantu abawusizo kakhulu emphakathini. Siyacela ukuthi nisize nangu udadewethu. Bafu, ngicabanga ukuthi mfowethu sekusekuthenini umsebenzi wethu thina siwuphothule as i-Black Life. Sesophinde sibuyele kwena sikutshele mawukuthi khona esikutholayo usizo olucelile. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga nje ngosizo lenu. Nambeza nafika lana, ngiyabonga kakhulu nje, ngibonga ngiphezi. Niyazi-ke bakithi i-Black Life TV singabantu abasiza kakhulu abantu, singabantu abanakekela umphakathi waseNingizimu Afrika, singabantu abanothando, singabantu abanembeko. Izinkinga-ke zomndeni lezi Season 3 with uSibo WakaNgiwa. Siyacela bafowethu, okokugcina nje nibalekelele usisi nomfowethu. Niqhubeke nilandele uhlelo njengoba nihlezi nenza niseseka nsuku zaphuma. Black Life TV le Season 3 iy'nkinga zomndeni with uSibo WakaNgiwa.